1. Happy New Year! Sile kuze ngithole lokho engikutholile namhlanje. Bengingelola bekuthafa. Kodwa ke abantu bangithembisa iphuma ingoma bathiwa hayi khulileka. Ngempela ke nakho namhlanje kwenzekile, so ngiyabonga kakhulu. Umbuzo wakho ngijabule obvious. Kakhulu njengoba bengingakholwa mhla ikhala ingoma ngo-12 angikholwanga, sengize ngikholwa namhlanje. Nokubona nje abantu lapha ke ebeshaya ama-challenge ngobani kwinkundla zokuxhumana, amshona lokho futhi kwakujabulisa ukubona ukuthi umsebenzi wakho uyawenza. Manje yini le eyathi nje kuzona zonke izihloko ongasuyiqambe ngengoma uthi uzoncenga ngonyoko? Khona yini lo mhlawumbe ongamfuna nanokumncenga nkathi ubhala ingoma? Khuluma silalela phela manje. Bani lo gila kangaka uthi uzoncenga ngonyoko? Sengidlulile. Sadimela lula. Sikomunye nyanga. Okay, umbuzo nje ogcina ngeke iqine kakhulu. Izithini inhlelo zakho kunyaka omusha ka-2026? Uyayibona futhi usiphinda ngalokho? December 31 nasibona usiphinda ngenye hit. Okay, izithini inhlelo zakho? Umsebenzi unyaka lo nyaka mangisaphila nje uzohlezi ukhona. So yeah, umsebenzi wami ngiselokhu ngaqala nje ngiba nayo leyo nhlanhla ukuthi abantu bangisupporta kakhulu. So nami ngokusebenza kanzima ngiyathemba ukuthi uzophinde futhi umsebenzi ugcina uthola lelo gama elithi kuzoba yihit. Hayi no, number 1. Nanku ukhiye umphathi station uyena kuzobe sekunikeza. Nishaye nezithombe bakwethu ukuthi ngihlehle. Awasulathela. Isimile ngaphambi ukuthi ubobele laphana ke ihora lesine ntambama 4 minutes before 4. Sithando risio. Makata zidudla ke ngiphinde ngibekele kubalali beKhozi FM nje ngithi ngamanje ke seninjalo kwethatha. Sekunjalo ke njengamanje. Ungafika izolo leso sathi 10 9 8 sekunjalo phakathi ke manje kunyenyavu lwakhe ngo12 yemoto. Lalela lesithando liyahamba leliphola manje libheke eMnambithi. Liyahamba libheke esigodini sasemhlumayo njengamanje. Bengimbuza tata ngithi uzizwe njani? Uthe akwazi ukukhuluma kodwa mhlawumbe kwani uzokhuluma awuphinde usho ukuthi mafika izolo mfowethu uzizwe njani? Bo come on. Phakathi steringini. Wemafika izolo ukhuluma abalali beKhozi balalele mfowethu izolo lonke lilalele nasekhaya bayakuzwa njengoba sikhuluma nje. Bingelela mfowethu emoyeni kunjani? Ngizobingelela umafika izolo kubonga ithuba engitholile. Awufika izolo mafika izolo. Awubeba abana wosani. Hayi lalikhona. Yebo, ubucule kwezayo basapotana kakhulu abathandi babo. Abalandeli bamculo kaMaskandi. Mhlawumbe kube yini imfihlo yakho ukuthi ube nengoma ene-challenge edanselwa abantu ndawo zonke even kwi-stadium sababona bedansa i-challenge? Ngicabanga ukuthi kube inhlanhla yabo nje nayo because i-challenge ngawenza nje umdanso ngingawulindela ukuthi ungenza into engaka, but wasebenza inkulu kwindima because waphinde waboost ingoma ivele ihithela nayo waphinde wa-add ispice kwalokho. So kwakuyinto engingayilindela ukuthi ngazi yenzeka ngayo. Siyabonga. Onzodo. Mhlawumbe ukugcina kwethu ukugcina nje futhi from my side ukuthi siyazi ukuthi ingoma igqamisa wena ngoba yakho, but unika nabanye abakulekelelile ukuthi beyimpumelelo mhlawumbe unikeza ama-flowers nalaba abanye babambe iqhaza ekutheni ingoma ibe yimpumelelo mhlawumbe kwi-production ey'gingcini obani osebenze nabo ukuthi ingoma ibe lento esiyaziyo. Okay, ngizobonga kakhulu nje isitudio engisebenza kuso nomfowethu engisuka naye from phansi ngisakhipha amademo okuthabiswa kaShaka. Ngiyabonga kakhulu nabafowethu abangidlalela isiginci, uBaskitha, uSabelo Ntshangase, uShaka Ngcobo, uKhaya Mkhize. Ngiyabonga kakhulu nje ngokubambisana. Ngiyathemba ukuthi soqhubeka sisebenzisana ngokubambisana kuphinde kuphume izinto ezifana nazo lezi. Kwakade baba kuyiphupho lakho yini ngelinye ilanga ukuthi ungagcina uhlukanisa unyaka noma kuvele kwazenzakalela?